Sanibonani guys, igama Nqobile ngiphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-17 June. Guys, uSifiso-ke umane nje wahamba waya emzini ke kaShobane laphaya kuma wakhe uMetron eyidlisa satshanyana ukuthola ukuthi ngabe uZethu benaye-ke uShobane bakhona yini. Ufike nje wathi hawu qoqoqoqo uMetron esayifundile iBhayibheli wanyanya nje ebusweni wathi ubani loyo? Wathi uSifiso kubheka. Wathi ngena. Wangena uSifiso guys. Wamane nje wayithoba uSifiso wathi mangizile ngokulwa la ngizoxolisa ngendlela engiyiphathe ngayo lapha eklinikhi ngithi ncese. Wathi yabona wena kodwa uzokuhlanyisa yonke lento le yendaba kaZethu. Wathi yabona nje zothi iy'moto ziyale phambili wena uphambane nazo ngezinyawo. Yangizwa ngithini kuwena? Wathi ma ngiyaxolisa. Wathi manje ngicela ukubuza uphi undodana? Wathi uzomenzani manje undodana? Wathi hhayi ngithi nje angibuze ukuthi ulaphi phela ngoba uhambe nephasela lami. Wathi yabona uZethu unkosikazi wami. Wathi ngicela nje umtshele ukuthi angitsheleke yena. Wathi ayibo uZethu useyibhayisekili yini? Omunye uyalishova libeka laphaya. Ngena omunye nawe uyagibela uyalishova. Kahle kahle nina iy'ngane zanamhlanje ningenelwe yini emthethweni? Guys, uSifiso wabheka phansi ashawa amahloni. Wathi uhambile-ke uShobane uthathe nje iy'khwanyana ezimbalwa wahamba. Wathi akashongo ukuthi uyephi? Wathi hayibo maye ngithe uhambile angimazi. Awuphume-ke manje kwami. Guys, uSifiso-ke waphuma enyobozela wathi uMetron kufuze ngabe uyazi ukuthi ulaphi. Angithi wena oyisangoma la ubhulayo. Lahla amathambo akho phela akutshela ukuthi uye ngakuphi uShobane nonkosikazi wakho. Yeyi! Guys, uSifiso waze walithwala idombo lo. Phelike lapho. Uthe nje sesendlini yakhe-ke uSifiso ebhizi aphi iy'ngane zakubo phela-ke uVusi benoNomalanga imali yakudla esikolweni. Kwangena i-phone call. Wayibamba eshesha mebona igama likaZethu. Wathi yabo. Wathi ungifunani wena? Hayibo Zethu. Wathi yona indlela okukhuluma ngayo nomnyeni wakho leyo. Wathi Sifiso kanti kumele ngize ngithini uma ngikutshela ukuthi mina nawe kuphelile? Hayibo. Wathi mina ngifuna nje kahle kahle udelete inamba yami. Wathi weZethu ushadile wena? Unkosikazi wami. Wathi yeyi eHome Affairs ka-department kuthiwa ngisingle mina. Ngisingle. Hayibo guys uZethu. Waqeda wathi delete inamba yami man. Drop ucingo kuqala. Lapho uMaNkwanyana uncike ngodongo ulalele guys engasamoyizeli esho kahle ngenhliziyo ukuthi yes. Yabona-ke manje uSifiso uthi mina ngiyedwa kanti akabuzange elangeni. Phelike lapho guys. uSifiso uhambile emsebenzini washeshe wabuya emsebenzini. uMaNkwanyana esacoca amazambane esakotiza ugirl. Wathi hawu baba usubuyile? Bengakulindele ukuthi usheshe ubuye kangaka. Wathi nami bengayitsheli ngizosheshe ngibuye kodwa ngifika lapha emsebenzini akusebenzeki khande liyazula. Ngamane ngathi abafana baqhubeke nomsebenzi ngibuye ngize ekhaya. Wathi hayi kulungile-ke baba. Wathi kwa-empty kangaka la endlini bapha abantu. Wasondela uMaNkwanyana. Wathi baba ngibaxoshile namhlanje ngathi abathi ukusinikeza ithuba mina nawe sixoxe. Wathi sixoxe ngani? Wathi ngathi baba. Wathi ngathi yabona mina iyodwa into engiyicabangayo manje. Ngicabangela unkosikazi wami ukuthi ulaphi ukuziphi iy'nkalo kumele ngihambe ngiyombheka angazi nokuthi ngiqale kuphi. Wamane wathi uMaNkwanyana yeyi ngikhathele mina sonke isikhathi Zethu lokhu lekha kuhlezi kukhulunywa ngegama likaZethu ngikhathele mina. Wathi uSifiso yabona-ke wena Ndlavini awukahle. Wathi uyahamba uSifiso mbamba ngengalo uMaNkwanyana uthi ngisakhuluma nawe. Wathi ngiyeke Ndlavini ayikho into engizoyikhuluma nawe mina. Angizwa ukuthi ngithini kwani? Wena ngibonge kumele ungikhothame kahle kahle ukuthi awukho ejele awudla amapharisha abandayo alapha ejele. Ngikusizile njengomnyeni wakho ngenza sure ukuthi awuboshwa. Bonga lokho uhlukane nami phansi. uMaNkwanyana wathi hamba ungaphinde ubuye. Wazomjitshela ngomcamelo guys ejitshela uSifiso. Waqeda ugele wakhala. Thebona lapho-ke ukuthi ayi cha uSifiso ngampela uhambile guys. uMaNkwanyana wacabanga wabona ukuthi no man. Kahle kahle vele lo mshado usuphelile. Ugirl wahamba wekamereni qoqa zonke iy'mpahla kungezakhe wayifaka e-suitcase-ini esekhetha phela khona guys ukuthi amena ahambe amshiye kanjalo uSifiso nomuzi wakhe. Uma wakhe-ke ufikile wathi hawu ngeke mabuyi kahle kahle wena ngenkinga eyodwa nje usukhetha ukushiya umendo wakho. Wathi ma kade kwaphela la
ngizamile ukuhlala noSifiso ngimbonise ukuthi-ke ngimthanda kangakanani, kodwa-ke kuyabonakala ukuthi ukhetha intombazane yamane nje yakhetha ukumlethela amalobolo back. Mina ngihleli la akangiboni kunkosikazi wakhe, ngcono khona ngihambe. Kwafika uNomalanga benoVusi. Hawu, uNomalanga wakhala guys, wathi ngicela ungashiyi ibandla, sizoba yini thina ngaphandle kwakho? Wathi noma angikwenzeli lokhu nje ngenxa yakho, awunacala wena, nina ninoVusi aninacala. Ngiyambona umfowenu usekhohliwe ukuthi angithande kanjani, ngcono ngihambe ngithathe impendulo ngibone ukuthi ngikuphi. Athi uVusi, uzoyaphi pho? Athi angazi nami, uzohamba ngikamzala ngihlale khona, ngcono ngihlale khona kunokuthi ngideleleke kangaka lekhaya, ngihleze ngidelelekile lekhaya. Guys, bakhala bonke, bathulisana bonke. Kwabuhlungu kakhulu guys ukubona uMavusi-ke ebona ukuthi hayi cha, umshado wakho uphelile and uqedwe intombazane engekho ngisho ukuba khona la, esikhethe ukuyithathela impilo yayo nje entsha, iyoshada indoda entsha, lapho iy'londa ney'kazi kamankwanyana zisahlezi la guys, ngathi usaphila la kokubheka uZethu, kanti usemukile ugirl, usephila i-soft life noShobane. Guys, akupheli lapho, nanguSifiso ulesha ibhini likaShwabi, uphuza utshwala ngathi guys, hey, ikusasa lisekho ngaye. Usebona uMangcobo uyambiza uthi, we Mangcobo, uza la. Mangcobo ese athi, uphi umngani wakho? Athi angimazi. Athi hayibo wena, musuqamba manga, yakubona wena nomqindo wayo labantu abalapha eGoli wena, ngiyakubona. Uphi uZethu? Athi mfonele Sifiso uZethu, angimazi nami. Athi okay. Uthe kusuka lapho kwafika umngani wakhe-ke, washo ukuthi ngeke uphuza ugqoke i-uniform, ngeke uzomele ushintshe ngampela mngani wami. Wathi hey, nothisha bayaphuza begqoke i-uniform, ubani obatshela ini? Hayi ngiyekeni. Kwafika noShwabi-ke wamkhuza, wathi ndoda ngeke, goduka ekhaya. Wathi hayi ngiyindawo mina, ngikheleleni amanzi ngiphuze. Mangcobo, mapholoba, letha amanzi ngiphuze. Wathi uShwabi hlala phansi. Guys, uSifiso wahlala phansi on the floor, ayehlalweni lesi esilaphaya ematafuleni. Wathi hayibo, wenzani manje? Buza-ke uShwabi. Wathi phela mina ngumuntu owekhayehla mina, phela mina ngiyisangoma, angihlali ehlalweni, imikuthanga ngihlale phansi, ngihlala uqanqalazini. Guys, wayiphathisa okwengane, ngabona ukuthi ayichangeke, ngathi ukuhamba kaZethu sekamhlanyisa nangekhanda. Guys, uSifiso ulahlekelwe umqondo wakhe manje. Ubhuti udla ngamapayipi, hayi kancane. uZethu unesono mekuthi ukwazi impela ukuthi enze indoda estrong kanje njengoSifiso ibe yethe kangaka. Guys, uweak ubhuti, hey uweak. Akupheli-ke lapho, ubuyelile-ke endlini ephuze njalo. Wafika wonke umndeni ubuka i-TV, kodwa ukhala nezinyembezi ukuthi uMankwanyana ubalekile ekhaya. Wakhetha ukushiya-ke ikhaya ngenxa yokuthi-ke uSifiso akasamnaki. Uthe hayibo, nathula kangaka le khaya, nidlala i-TV, Mavusana, hayibo, kwenze njani? Uphi umntanami umpendulo? Hayibo, umama yena uphi yena? Mabuyi, washo kuMakaMabuyi ukuthi uhambile. Wathi uhambile? Wathi yebo mkhwenyana. Thathe konke ngokwakhe, wathatha umpendulo wahamba. Wathi nompendulo? Kwathiwa yebo. Wathi Mabuyi, Mabuyi, nya, waye ekamereni, fica umbhede kaMpendulo empty, vula amakhabethi, ingubo zonke zikaMabuyi azikho, vula u-wardrobe, khona amashethi akhe amakhulu wona wodwa, zonke impahla kaMabuyi azikho. Hayi guys, wamane wahlala phezu kombhede. Kwangena uVusi, wathi hey, kungenxa yakho, yabona ukuthi akasekho manje uMankwanyana, yonke lento iphutha lakho. Hey, wadubela kuVusi, wambamba ngezikibha umntwana omncane, wathi ngizokulimaza wena, ngizokulimaza. Kwasiza yena kuMakaMabuyi, wabalamula guys. Uthe seyedwa kuSifiso-ke, wathatha uDoli-ke lo mncane wengane yakhe ebandla impendulo, wamane wahaga wona wosondeza esifubeni, ngoba uyabona manje ukuthi uZethu umlahlile, uMabuyi umlahlile, noMpendulo uhambile. Kahle kahle akasenamuntu nje empilweni yakhe, useseli nalopopayi lo osalile-ke oyithoyizi lomntanakhe, lo wasewuklinashela sewubambe wawusondeza esifubeni. Guys, ungaze uzofunga ukuthi uMpendulo uqobo lwakhe. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile, ngiphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-17 June. Guys, uSifiso-ke umane nje wahamba waya emzini-ke kaShobane laphaya kuma wakhe uMetron, eyidlisa setshanyana ukuthola ukuthi ngabe uZethu benaye-ke uShobane bakhona yini. Ufike nje wathi hawu qoqoqoqo,
uMetrona esayifundile iBhayibheli, wanyanya nje